imba uIsaka akayiqambanga ngamagama akhe, kepha wayiqamba ngawo lamagama uyise ayeyiqambe ngawo. Akashintshanga, kodwa wathi la ekhaya ubaba wake wa drive imoto, washona ubaba, yadliwa imoto noma yathathwa noma yafa. Kepha wathi nami ngizophinde ngibe nemoto ngoba ubaba wake waba nayo. Waphinde wayiqamba amagama uyise ayekade eyiqambe ngawo. Izinceku zika-Isaka zemba esigodini. Izinceku zika-Isaka zemba esigodini. Zafumana umthombo wamanzi aphethuzayo. Zafumana umthombo wamanzi aphethuzayo. Abelusi baseGerari baphikisana nabelusi baka-Isaka. Abelusi baseGerari baphikisana nabelusi noma nezinceku zika-Isaka. Bathi amanzi angawethu. Wabiza igama lomthombo ngokuthi i-Eseke. Wasebiza igama lalomthombo ngokuthi i-Eseki, ngokuba baphikisana naye. Ngokuba baphikisana naye abelusi baseGerari. Bemba omunye umthombo. Abastopanga, abamanga ukumba umthombo uma ngabe laba baphikisana nabo. Baqhubeka bamba umthombo wesibili. Baphikisana nangawo. Nawo lo wesibili kwaba khona ukuphikisana lokudonsisana. Waqamba igama lawo ngokuthi Isitina. Hey, kwaqanjwa igama lawo ngokuthi Isitina. NgesiZulu kuthiwa Isitina, kodwa ngeEnglish kuthiwa Isitna. Sitna, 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 Sitna. NgesiZulu bathi Istina. Wasuka lapho wemba omunye umthombo. Wasuka lapho waqhubeka akamanga nakulo wesibili. Waphinda futhi wamba omunye umthombo. Abaphikisananga ngawo. Lo wesithathu abaphikisananga ngawo. Wabiza igama lawo ngokuthi iRehoboti. Gama lawo wawuqamba ngokuthi iRehoboti. Wathi Okusho ukuthi ngokuba uJehova usenzele indawo. Ngokuba uJehova usenzele indawo. Siyakwanda ezweni. La eRehoboti sizokwanda la ngoba asibanga nezimpi nokuphikisana. My prayer tonight ukuthi uNkulunkulu uma kukhona umnyango awuvulayo, akungabikho umuntu ozophikisana nathi, akungabikho umuntu ozodonsisana nathi. Abavele bathi abathakathi siyabayeka, kudala sithi siyavala, akuvaleki. Mshaleni isandla uNkulunkulu. Qedelela sisi, sengiyangena endabeni. Wasuka lapho wakhuphuka waya eBerisheba. Yebo. uJehova wabonakala kuye ngabona lobo busuku. Wathi makasuka lapho waya eBerisheba, ngalobo busuku lobo uNkulunkulu lo muJehova wabonakala kuye. Ayi Nkosi yami. Wathi
wathi uNkulunkulu kuye, nginguNkulunkulu kayihlo uAbrahama. wathi Isaac, nginguNkulunkulu kayihlo uAbraham, Ungesabi ungesabi ngokuba nginawe. ngokuba nginawe, Ngiza kukubusisa, ngiza kukubusisa, ngiyandise inzalo yakho ngandise nenzalo yakho ngenxa yenceku yami uAbrahama. ngenxa kayihlo uAbraham, engenza isivumelwano naye. Qedelela. Wakha khona i-altare, Waprepare i-altar, wakhuleka egameni likaJehova, wakhuleka egameni likaJehova, wamisa lapho itende lakhe. wasemisa lapho itende lakhe emzini waseBhesheba. Izinceku zika-Isaka zemba umthombo khona. Izinceku zika-Isaka zemba umthombo khona kuleyo ndawo. Noma usungayibamba lapha. Thank you. Right, ngicela sivala amabhayibheli ethu bese nibuka mina. Siwavale namafoni esilifunda efonini. Ake sibuke nayi into bazalwane engithanda ukuthi namhlanje kulobusuku siyophuma ekseni kule ndawo kule nyanga esikuyo kwangathi uNkulunkulu angasenzela umusa ngoba kunezinto ezivalekile empilweni zethu. Now ngicela sibuke nayi indaba lithi iBhayibheli kwake kwaba nendlala ezweni. Wayesethi uNkulunkulu kuAbraham, ungahleli eGibhithe kodwa hlela emzini waseGerari ufike uhlale khona ugogobale khona. iBhayibheli uAbraham walalela uNkulunkulu wahlela emzini waseGerari. Gerari lena indawo yamaFilisti. Wahlala kule ndawo. Ifavor kaNkulunkulu yayihamba naye uAbraham. Mayefika eGerari wanikwa indawo, wayenemfuyo, but isimanga imfuyo yakhe yanda yaba yiningi, yakhula. Abantu baseGerari bafika ukwesaba, bathi lo muntu unamandla kunathi futhi unemfuyo eningi ukwendlula eyethu. Lithi iBhayibheli kwavuka umona kubo ngoba vele abantu abamthandi umuntu ophumelelayo. Mangathi uyazama uyahlanganisa into zakho zahlangana, ngiyakutshela ngeke uphele unyaka kungekho abantu abazokhambela ebantwini. Yizinto zalamhlabeni sesikujwayele lokho. iBhayibheli kwavuka umona kwaba nempi. Mangabe uAbraham egubha imigodi, kule migodi bekayigubha bamlwisa abaseGerari noma amaFilisti. Athi lo muntu ungowokufika la akumelanga benemfuyo eningi, uyafika endaweni yethu thina siyemba akuphumi manzi, kepha yena nakemba kuphuma imithombo. Imithombo ngaleza ikhathi kwakuyinto ebalulekile. Umuntu othi makemba umthombo bese kuphuma amanzi kwakuyisibusiso during those days. Abantu abaningi babethina bemba kungaphumi lutho. Into eyayibonisa ukuthi unefavor kaNkulunkulu ukuthi wena nakumbe wena kuba khona amanzi aphumayo. Abraham wemba
walwiswa balwa naye. Amafilisti ayigqiba imithombo eyambiwa uAbrahama ayivala. Abrahama kwafika isikhathi washona. Kwaphinde kwaba nendlala yesibili. La ndlala yesibili nakhona kwaba yiso leso. Wathi uNkulunkulu ku-Isaac, akasekho uAbraham. Wathi uNkulunkulu yehlela emzini waseGerar ezweni lamaFilisti. Ufika ugogobale khona uhlale khona. Ulinde kuze kudlule isomiso kudlule indlala. IBhayibheli walalela uIsaac. Wathatha unkosikazi wakhe wehlela emzini waseGerar wahlala khona. Now lithi iBhayibheli mayelapha kuloya muzi. Waphinde futhi la uyihlo nomuyise avula khona wemba khona imithombo. Izinceku zika-Isaac zaphinde futhi zagubha zemba umthombo owake waba khona ngaphambilini wakade umbiwe ngu-Abraham. Bafika bemba umthombo wonqala abemba kuwo noma bagubha kuwo wawubiza noma bawuqamba igama ngokuthi i-Isaac. Lali gama elithi Isaac lisho ukuthi siyabangisana noma kwaba nempi phakathi kwabelusi baka-Isaac noma phakathi kwey'ngceku zika-Isaka nabelusi baseGerar. Abazange bastopa, bamuva baya phambili, bamba umthombo wesibili. Umthombo wesibili nabawumba nakhona futhi babalandela babalwisa khona. Kwaba khona ukulwisana nakhona, basuka nakulowo baya kowesithathu. Lo wesibili bawuqamba igama ngokuthi iSitna noma iSitina. ISitna lena kuthiwa nakhona futhi kwaba khona ukuhambulisa. Abelusi baka-Isaac abastopanga bamuva uIsaac wasemba umthombo wesithathu. Lo wesithathu bathi lona igama lawo yiRehoboth. Isizathu sokuthi bawuphe noma bawuqambe igama lokuthi yiRehoboth bathi ngokuba la abasilandelanga, ngokuba la abasilwisanga, lana kunokuthula. Leli gama elithi Rehoboth lisho ukuthi uNkulunkulu usiphile izwe, uNkulunkulu usandisile. Ngamanye amagama, God has enlarged our territories. Nobody's troubling us in this place. Nobody's fighting us. Nobody's murmuring with us here. God has enlarged us. God has increased us. Namhlanje umkhuleko wami ekuseni bandwele uthi kwangathi uNkulunkulu angavula umthombo noma avula umnyango lakho nongazi kuba namuntu ozolwa nawe, abangisane nawe, adonsisane nawe. Kudala uzama wathola umsebenzi balwa nawe, kuloya umsebenzi wathola umshado kwaba khona abantu abakulisayo, awuhlezi kahle emshadweni wakho, waphasa wafunda wathola isitifiketi. Kunabantu abakudlela umona. Hey Nkosi yami, abantu wathenga imoto, kwasuka inkulumo kwaba nomona, nje waqala ibhizinisi, wathi wadayisa, kwaba khona umuntu ofuna ukuzodayisa. La udayisela khona wazobeka na itafula lakhe eduzane. Impilo yakulo mhlaba nawenza into kune-opposition, kunabantu abamelana nawe. Waqala ibhizinisi lakho, wadonsa kanzima, yanqala imali nayithi yangena manje imali, kwaba khona
kunabantu ababona ukuthi kwangathi sekanemali lo, kwangathi sekenza imali lo, baphinde futhi bayalwa nawe, bayakuvala. Sekunenqitho abayifakayo, abantu abasezi uzothenga, kunesiphithiphithi nje awuthola ukuthi kwenzakala. Uthenga umuzi, kunabantu abakujelaselayo, bafaka iqitho, kunezilwane ebusuku, indlu nje amapayipi ayavuza, awuthola ukuthi kwenza umpompi bayavuza. Uyabashintsha ufake lona, kuhlala amaviki 2 3, umpompi usuyavuza. Na ushintsha ulungisa, valeka amanzi ngaphandle, sekunepayipi elivuza amanzi, izinto zabathaka. Kodwa ngiyathandaza namhlanje ngithi mina, your Rehoboth, your season has come, your season has arrived. Le season esiyakuyo akunamuntu ozokuvimba. uNkulunkulu uzokunikeza ukuthula. Awuthinde 2 3 uthi mntana sekhaya sahlupheke kakhulu, kodwa uNkulunkulu uyakunikeza ukuthula kuloka balila abantu nawe, bekubanisa izinto zakho, bekubanisa imizi yakho, bekubanisa imoto zakho. Abanye abantu abalwa nawe, abantu basekhaya uzalwa nabo, angazi ukuthi yini lobangiswa yona. Abanye abantu osebenza nabo, ifavor kaNkulunkulu iphezu kwakho, babona le favor kaNkulunkulu. Awuphathi umuthi, awugezi ngamuthi, uyathandaza nje uziyele emsebenzini, ufike usebenze, isandla sikaNkulunkulu sibe phezu kwakho. Abantu babona isandla sikaNkulunkulu. Kunabantu ababona into enziwa nguwe bese bayitshela ukuthi nathi singayenza. Tshela umakhelwane lento ayiyi kanjalo, lento iyane favor. Bazalwane, ifavor kaNkulunkulu ngeke uyenze lutho. Kunabantu ababusisiwe uNkulunkulu, nawungathi uyabavala udlala ngesikhathi sakho, nawuthi uyabavalela udlala ngesikhathi sakho. Ngoba nawuvala ngapha utshela ukuthi wena uvalile ngapha, uNkulunkulu uvula ngapha, uye nakhona ngapha, uthi nala ngiyamlandela. Nawumlandela uvala la, uNkulunkulu uvula ngapha. Nawuza ngapha, uNkulunkulu uvula ngapha. Ngoba uNkulunkulu usazofrustrate izitha zakho. Lento yokuthi babe nejealous nawe, lento yokuthi bakuzondela into engekho. Tshela umakhelwane base badlala ngesikhathi sabo. Hallelujah. Now into enzakalayo, amaFilisti kuthiwa athela umhlabathi ongcolile, agqiba le mithombo ayivala, yabathe imithombo bavala amaFilisti. Sebayitshela ukuthi baqadile bavalile. Wafika uIsaac hamba ney'nceku zakhe, makafika zemba iy'nceku, aqala amanzi aphethuza, aphuma amanzi. Nakhona futhi kwaba nempi, kwaliwa, kepha bazange ngithanda lento yalamadoda nababavala la, abazange bastophe. Nkosi yami, sihusha bazalwane abathi nabenza into abathakathi babavale, nabo sebayahlala baphela amandla, bathi kodwa yini, musukuthi yini, nabakuvala la, hamba uvula kwenye indawo. Nakhona nabafike bavala, kubeka uyavula kwenye indawo, bayoze bakuyeke. Banamanga kuyaphela imithi, kuyaguga imithi abathaka, kuyaguga amatayera ey'moto, abahamba bayofuna imithi. uNkulunkulu uzomaka kuwe, uNkulunkulu uzokulwela, ngoba uNkulunkulu uyalwela
awuthinta ababili abathathu uthi nothula nina uNkulunkulu uzonilwela njengamanje uNkulunkulu usintroducer ku-new season. Siyangena kule season. Yabona le season esingena kuyo kunabantu abazosibangisa le season esingena kuyo. Isizathu kuyoba ukuthi la singena khona manje izulu livula iminyango. Yabona le season esingena kuyo season of opening. Yabona opening lo nakathi uNkulunkulu I will open doors that no man will close, and I will close doors that no man will open. I prophesy every evil doors that are open against you in the name of Jesus. Yonke leyo minyango yabathakathi abayivulile, iminyango efana nalo ulahlekelwa imali, iminyango yeziphitho, iminyango yeyiqhaqhalala, iminyango yamabhadi, ngiyayivala ngegama likaJesu waseNazaretha. Isize sizini uNkulunkulu asiletha kuyona, a new season. Le season esingena kuyo is a season of opening doors, the season of opening wells, the season of opening fountains, the season of opening finances, the season of opening businesses, the season of opening properties. Ngithi mina uNkulunkulu siyangena kuma property nazi kanjani, kodwa uNkulunkulu uthe kule season ngiyonifaka kuma property eningadiserve ukuba nawo, kodwa moya wethu bazalwane ngiyanicela, there is a favor kaNkulunkulu ehlele kuma property. Kosemnabonga namali ethe hamba kwenza loan ebank uyafuna iproperty uyidevelope kule season le esingena kuyo, isizini yamaproperty. Thenga umuzi, thenga indlu, thenga isiza usidevelope because kune favor uNkulunkulu ayehlisela abantwana ba. I don't know ukuthi bakhona bangizwayo yini la endlini ngithi mina hamba othenga iproperty, ngoba mangathenga iproperty manje noma ingakusebenzelanga manje 2026 mhlambe 2027 mhlambe 2028 izokwenza ithathe ibeke phezulu. Bantwana, this is a season uNkulunkulu asintroduce kuyona, a season yokuphinda futhi sivule iminyango eyavalwa. Awuthinta ababili abathathu uthi siyavula manje, siyavula manje. Onyakazisa umakhelwane, onyakazisa umakhelwane, mnyakazise, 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 mnyakazise ntombe, mnyakazise, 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 mnyakazise. Ungathulele mbambe nje umnyakazise uthi hayibo, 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 hayibo. Nangu umpostoli uyakhuluma nje, uyakhuluma nje uthi umzwe kahle. Lalelani bazalwane, siyangena kusizini entsha. This is a brand new season. Awusangena kahle Nkosi yami, sangena kahle kuqala ufika, siyangena moya oyingcwele. Yebazalwane, nisazoza ufakazi bale season esingena kuyo. Useqalile uNkulunkulu. Kunabantu bebasitestifya Sunday abathola imisebenzi. Useqalile uJehova, useqalile uNkulunkulu. Tshela umakhe kudala ngivaliwe. Kunabantu abadala bavalelwe la, kunabantu bebashawa ngempitho, kunabantu bebashawa ngezinyama emsebenzini abakuthandi, abakuzwisisi, kodwa kule season esingena kuyo uzongena kungeneke. Abangakuthandi bayose bakuthande, abakuzondayo bayose bahleke nawe. Okungenzeki kubantu kuNkulunkulu kuyenzeka. Thinta ababili abathathu uthi yebo Nkosi, thinta ababili abathathu uthi yebo Jesu, thona yebo Nkosi, yebo Jesu. Ngiyayamukela lesizini, ngiyayamukela lesizini, ngiyayamukela lesizini. Nkosi yenza okufunayo ngami, yenza okuthandayo ngami, kodwa
kodwa emumva kulangayikho. The devil is a liar. Emumva siyi kodwa siyaphambili. Bayavala asimi siyaqhubeka siyemba. Bayavala bayasilwisa siyaqhubeka siyaphambili. Njalo makhelwane noma ngaba bangasiwisa noma bangasithakatha noma bangasiphepheta kodwa kusalayo siyaphambili siyaphambili. Emumva kula singayikhona. Vula Jehova, vula uNkulunkulu. Abantu bazalwane lalela. Abanye prophetically, okay, let me explain this thing. Angichaze lento yemithombo ngoba abantu lento bayithatha nje imithombo nje eyayimbiwa. So singena phi thina kwi-Old Testament nemithombo, abantu abebemba imithombo ayisekho manje. Thina singabantu basemadolobheni, emalokishini, emakhaya nakhona sekwaba. Lalelani bazalwane ngintshela lento iprophetical. Umthombo lo okukhulunywa ngawo kwakukhulunywa ngemithombo. Lalelani. Now prophetically umthombo symbolize anything that brings life kuwe, that brings income kuwe. Umthombo is anything that brings that. Ngamanye amagama lo mthombo kungenzeka thina asakhuluma ngomthombo lo owawumbiwa phansi bese kuphuma amanzi. Umthombo wakho ogqitshiwe kungenzeka ukuthi prayer life yakho wena nje bakuvalile. Yabona imikhuleko yakho wena awusakhuleki ngendlela owawukhuleka ngayo wena spiritually bakuvalile. There are demons are assigned to attack you spiritually. Now your fountain, when along top your words is no longer producing fresh water, your prayer is no longer giving results. When we are pandaza kepa umtandazo wako awusenawo amandla wokunyakazisa izikhohlo. Ukuthandaza uyathandaza kodwa amadimoni ayahlala phezu kwento zakho. Ukade uyathandaza amadimoni atasindawo kodwa kusukela namhlanje going forward your prayer life will change. Lalala omunye ubene gift yokuthandaza, omunye ubene gift yokuvangela, omunye ubene gift yokushumayela, omunye ubene gift yokunikela, omunye ubene gift yokupha aphe abantu kodwa manje bamvala ama-finances awasekho ne-gift yakhe ayisasebenzi. Wena womuntu othanda izwi iviki lalingapheli ungafundanga izwi, iviki lalingapheli uNkulunkulu angakhulumanga nawe kodwa manje sekuthuleke tu igqitshiwe imithombo yakho kodwa nangu uNkulunkulu athi angizomemezela eThekwini ngizotshela abantu ukuthi izulu liyavula. Nangu Thixo esifaka kwisizini entsha. Awuthinde kabili uthi siyangena kodwa kosema wathi ungamnyakazisa umakhelwane ngoba kwangathi kunento embambile. Abanye ungacabanga ukuthi bala kanti bathunjiwe bekho la kodwa ngiyababuyisa bonke abathunjiwe. Ngiyalela amadimoni, ngiyalela abathakathi abathumba abantu, abathumba imphefumulo yabantu bayoyigcina emathuneni, bayoyigcina emabhodleleni, abavalele kumabhodlela. Ngithi lelo bhodlela aliqhume lidubule bese uyaphuma. Abavalelwe iy'nhlanhla zabo ngithi iy'nhlanhla zakho masibuye.
ngegama likaJesu ngithi inhlanhla zakho ayibuye ayibuye inhlanhla zakho hey omunye la inhlanhla zakhe zasala ebantwini laba basebenza ngesintu bakugaba bathatha igazi lakho kanti lesikhathi bakugaba bathatha igazi babethatha inhlanhla zakho after that impilo yakho ayizange iphinde ibe right wadatshwa wena kothatha igazi lahlanganiswa nemithi kanti kuvalwa wena kodwa namhlanje ngiyathandaza egameni likaJesu ngimi kuleli altar ngiyamemezela ukubuya kwezinto eyilahlekile ukuvuleka kwemithombo egqijiwe ayibuye ayivuleke emhlabeni nasemazulwini akekho moya ongcwele. In the next 5 minutes there will be a change in the spiritual realm. There will be a change in the realms of the spirit. There will be a salamakusata. There will be a rearrangement. Kishada liparadoshatea. I can feel the resistance of demons. I can feel the powers of darkness. They are resisting to let go. I feel demons and witches. They are resisting to let go your stuff, but they have no choice. Tonight is tonight. I don't beg witches, I don't beg demons. By power, by anointing, in the name of Jesus, no demon can resist the power of the Almighty. I am here to open, for God has sent me to open the doors. Otinda babila batatu ututhuliwe uzofuna ngiyafuna njengamanje ngiyafuna njengoba ngimi kule ndawo njengoba ngimemezela kule ndawo zonke izikhohlo labizwa khona igama lakho zonke izikhohlo lakubizwa igama lakho khona lakubizwa umndeni wakho khona lakubizwa inhlanhla zakho khona lakubizwa umshado wakho khona lakubizwa zonke izinto ezimbi khona lelo altar lelo leso sikhohlo leso njengamanje siyasha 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 Oshantarababosa Shikabadabosa Ripakadosa Takaya. The devil is a liar. Anamanga matimona satawini. Anamanga matimona gulendao. Greater is he that is within us than the one that is out in the world. I declare and I decree, no weapon formed against us shall be able to prosper in the name of Jesus. Right now, I say, rise up, Zion. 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 For the King of Kings is coming in. Who is the King of Kings? He is the Lord God Almighty. He is the Alpha and the Omega. He is the beginning and the end. The one who was and is, the one that is to come. Rise up, Jehovah. Pagama Bosenka Simulo. Gena Masanga Fulu. Gena Bosenka Simulo. Oshanda Makosaka. Etaposi Kapaya. Shinanababosanda.
Sinananaboya ketelebo. Orabasanda. Orabasike. Riparadoshaka. Rekeposate. Awushayizandla zakho besiyabonga. Imizuzu emibili ukuya kumizuzu emithathu ushaya izandla ukhuluma noNkulunkulu. I feel the change in the atmosphere. Shandanana masikete. Ererebosa. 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 Erenanabosa. Ikapapaya. Ikapapaya. Bayadlala ama-Philist. Bayadlala abathaka. Ngegama likaJesu. Siyafuna, siyafuna. Siyafuna, siyafuna. Siyafuna, siyafuna. Siyafuna, siyafuna. Ngegama likaYesu. Siyafuna. Siyafuna. In the mighty name of Jesus. Ngegama likaJesu. Baba yonke iminyango evaliwe. Siyayivula manje. Unamanga usatha. Banamanga bathaka. Banamanga badimoni. Siyafuna uNkulunkulu. Siyafuna uNkulunkulu. Siyafuna Dwala. Siyafuna, siyafuna. Fula Jehova, fula. Shandana mama kosatabaya. Sinelebe sanda. Sinelebe ya. Komanda babosa. Rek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 e. Rapapapapa sutupa. Rapa santa kata. Rika pasutapa. Repe santa katika. Sukupa shanda. Repe santa kapa. Ribabababa sutapara. Rikata mandosete. I feel the break in the spirit. I feel the break in the spirit now. I feel the break in the spirit. God is opening now. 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 Shandama karabasa. Rekelabosaya. Reketelabosaya. Yala yabosa kababa. Yaya baba saya. Yaya yabasuka. Yala baba saya. Fula Jehova fula. Fula mtala wesinfulu. Shandabakusaya. Mshaleni izandla kakhulu uNkulunkulu. Oh moyo ngcwele. Oh. Mshaleni ihlombe elikhulu, mshaleni izandla kakhulu. Oh. Moyo ngcwele. Fumbeni. Vula Nkosi. Moyo ngcwele. Abasidinga wena. Univumbele na. Ena mama. Moyo ngcwele.
Change our lives. Baba Sudina. Simshali izandla kakhulu uNkulunkulu. Shaleni izandla kakhulu. Everybody come on, let's give God some praise. Come on, Barcelona, let's give him some praise. Come on, let us worship him. Doors are opening right now. Shaya izandla zakho kakhulu. Oh, hallelujah. Hallelujah. I'm sitting away. Uthandaza. Lithi iBhayibheli uIsaac ngaloyo mini wahamba waya emzini waseSheba. Uma efika eSheba wahlala khona wakha itende. Ngalobo busuku uNkulunkulu wafika wakhuluma naye
wathi nakafika wathi nginguNkulunkulu ka-Abrahama uyihlo. Wayesethi lalela, ngiyakubusisa nokubusisa. Glory to Jesus. uNkulunkulu wenza i-covenant no-Isaac. Wathi, I will bless you for the sake of Abraham my servant. Yay! uNkulunkulu kune-covenant ayenza no-Abraham. U-Abrahama wathola zonke ibusiso, kodwa kwaba khona ibusiso eyisalayo. Athi uNkulunkulu ku-Isaac, ngiyakubusisa wena ngenxa kababa wakho, ngenxa yesenzo sikayihlo. Uyihlo wahamba kahle, wangikhonza, wangikholwa. Wayesethi uNkulunkulu, ngiyakubusisa for the sake of Abraham my servant. Namhlanje ngiyathandaza kuNkulunkulu wasezulwini. Kunabantu la kwadliwa imizi yobaba benu, kwadliwa imizi yomama, kwadliwa iziza, kwadliwa amaplazi. Kodwa ngiyathandaza right now, lo uNkulunkulu wa-restore imithombo ka-Abrahama kaphinde nakulesi sizukulwane, a-restore izinto ezalahlekayo, izinto ezantshontshwa ngabantu. Ngithi masibuye, Jesus name. Kunemali ezalahleka. Moya ongcwele. Kunemali ezalahleka. Kunezinto ezalahleka. uNkulunkulu ubuyisa kwalahlekayo. uNkulunkulu ubuyisa kwayebeyiwantshontshwa yisitha. Buyisa Jehova. Buyisa uNkulunkulu. Angazi yini eyalahleka ekhaya kini, angazi yini eyalahleka empilweni yakho, kodwa nje kunezinto ezalahleka. But my prayer this morning, uNkulunkulu ngithi makenze i-restoration njengoba enza ku-Isaac, wabuyisa imithombo eyagqitshwa amaFilisti, phinde wayivula. u-Isaac bamlwisa njengoba babelwisa uyise, naye bamlwisa, nawe bayakulwisa njengoba babelwisa uma, babelwisa ubaba. Bathe endaweni wayena anezinto, wayena aphumelela, bamthakatha baloya izinto zakhe zalahleka. uNkulunkulu buyisa okwalahlekayo, buyisa Jehova, buyisa uNkulunkulu ongcwele, buyisa Jesus. Sesiyathandaza. Oh hallelujah. Oh siyakhuleka bazalwane, siyomcela lo uNkulunkulu ukuthi baba singaphumi ngendlela esingene siyona, singene silahlekelwe. Baba wethu namhlanje siyathandaza, okulahlekile makubuye. Akubuye imisebenzi elahlekile, akubuye imizi eyadliwayo, akubuye imoto ezathathwa, akubuye imishado eyabhidlika. Azibuye uNkulunkulu izinto zethu, akubuye ney'mali zethu ezantshontsho zalahleka. Azibuye, akubuye namabhizinisi ethu abhidlizwa ngabantu ngenxa yomona. Azibuye, akubuye ngisho nezipho zethu zikamoya
sasingabantu bomthandazo, sasingabantu bomkhuleko, sasingabantu bezwi likaNkulunkulu, sasingabantu ababevangela, sasingabantu ababemthanda uNkulunkulu. Makubuya nothando laqala. Father, restore the first love, restore the first love, restore your first love, restore your first love in our lives, in Jesus' name. Sesiyothandaza ngicela sonke sime ngeenyawo. Glory to Jesus. Oh, hallelujah. Moya nongcwele, moya kaBaba, ushana mahaya, esanela liyara, sandeya adosia. Lalela singethandaza. Kunezinto okumele siyibuke impilo yethu ezenza ukuthi uNkulunkulu abe silent, athule, angakhulumi. Glory to Jesus. uNkulunkulu wake wathula kuAbraham. Emva kokuba uNkulunkulu ayikhuluma noAbraham wathi, Abraham, phuma ezweni lakini, endaweni yakini, ezihlotsheni zakini, uye endaweni engiyakukubonisa yona. Lithi iBhayibheli uAbraham waphuma endaweni, kepha ingxaki yakhe wasethatha umshana wakhe uLoti, wasephuma noLoti. Lithi iBhayibheli from lapho uNkulunkulu waseyathula eside isikhathi ehamba uAbraham. Uyamba uAbraham, uNkulunkulu sethule akasakhulumi. Inkosi yami Moya Ngcwele iba nomusa namhlanje kithi. Kwase kusuka impi phakathi kwabelusi bakaAbraham nabelusi bakaLoti. Kwathi nakusuka impi kulabelusi, Abraham wangena phakathi kwabo, wathi bafowethu musana ukulwa. Wayesebiza uLoti, wathi Loti mana ngapha mina ngizoma ngapha. Wathi Loti mina nawe singabegazi, masingalwi mntakama, asihlukane kahle, imina engubizile. Wayesethi khetha Loti la ufuna ukuya ngakhona, any place ozokhomba kuyo is fine, uzoya ngakuyona, mina ngizoya on the opposite side. Lithi iBhayibheli uLoti ebuka indawo elihlaza ebonisa kwangathi ilungile, inothile, icebile, wathi mina ngiyangapha. Wayesethi uAbraham kulungile Loti, mina ngizoya ngapha. Babambana izandla baxhawulana. uLoti wathatha belusi bakhe waya emadlelweni aluhlaza. uAbraham lithi iBhayibheli wabuka indawo kwangathi indawo yakhona yayingekho right, kodwa wathi masihlukene ngokuthula noLoti. Lithi iBhayibheli waya kule ndawo ebukeka ngathi dry, waseqala uNkulunkulu uyabuya kuAbraham, wase uyakhuluma uNkulunkulu kuAbraham. Wayesethi Abraham, phakamisa amehlo akho la kufinyelela khona amehlo akho, kanjalo isibusiso sami kuwe siyoba ngako. As far as your eyes can see, as far as your mangabe mhlambe ngimila ngikwazi ukubona Springfield noma ngibone airport, uthi uNkulunkulu, as far as your eyes can see, so I will bless you. In other words, uthi uNkulunkulu la kufinyelela khona amehlo akho leyo ndawo, uthi uNkulunkulu ngiyakunikezela yona. Ngiyathandaza ukuthi uNkulunkulu namhlanje akavula amehlo ethu kamoya sikwazi ukubona
khona sibone kude ukuze uNkulunkulu asibusise ngokukhulu. Sengiyathandaza egameni likaJesu, my prayer uNkulunkulu akaphinda buye, uNkulunkulu akaphinda akhulume njengoba besathulile angasakhuluma empilweni yakho. Umoya oNgcwele akaphinda kuye abese yakhuluma. Moya oNgcwele buya, moya oNgcwele khuluma kimi, moya buya in Jesus mighty name. Siyathandaza uNkulunkulu kazwane nesiphithiphithi, uNkulunkulu kazwane nesiyaluyalo. Kwaba khona impi phakathi kwabelusi baseGerari nabelusi baka Isaka, until uNkulunkulu wamnikeza umthombo obizwa ngokuthi iRehoboth. We've been waiting for this season. They've been fighting us, but we're waiting patiently for our Rehoboth. We've been waiting for our increase. We've been waiting for our enlargement. God, enlarge our territories. Kudala sihlale emikhukhwini, kudala sihlale emiqashweni. uNkulunkulu enlarge our territories. Baba sivulele sibusise uNkulunkulu, yandisa imikhawulo yethu ngegama lenkosi yethu Yesu. Ngifuna before sothandaza, ngifuna omunye nomunye okhona kule ndawo, ngifuna ubuke ubuyele emumva. Kungenzeka khona izinto ezenze ukuthi uNkulunkulu athule empilweni yakho. Mongcwele awusamuzwa, mongcwele akasakhulumi. Mangabe uyakhuluma wena usamuzwa. Hawu Nkosi, restore amandla omthandazo. Restore uNkulunkulu izipho zikamoya. Kwangathi uNkulunkulu namhlanje before a restore izinto zenyama ngathi angaqala restore izinto zikamoya. Glory to Jesus. Many a times when we think of restoration, we think of physical things. But I want us today to say, God, restore our spiritual gifts. Restore all our spiritual gifts. Ngoba into enza ukuthi izinto zilahleke ukuthi kusuke kwalahleka umoya. Hawu umoya ongcwele buya kithi, buya Nkosi. Sesiyothandaza yonke mihla yami ngosiphilela. Sesiyathandaza. While we are singing this song, ngisacela mzalwane ukubuke, ujule ekubukeni kwakho ukuthi ngabe yini eyenza uNkulunkulu angasangambulela izinto. Ngabe yini eyenza uNkulunkulu waseyathula kweyami impilo. Ngangiphupha enamaphupho ami mangivuka kwakuvele kwenzeke lokho engubona emaphupheni. Ngangibona imibono, lokho engubonisiwe kuvesane kube njalo. Ngangiboniswa even abantu ngibatshela ukuthi kuzokwenzeka ukuthi vele kwenzeke. Bamangala abantu ukuthi ngaze ngani kanti izulu lalingambulela. Sesiyathandaza. Kulahleke izinto zikamoya. As God is going to open doors, as God is opening our wells, namhlanje uNkulunkulu qala ubuyise zikamoya.
Yekulahleka umthandazo kwabanye. Kunzima kulezi insuku ukukhuleka. Kunzima even ukuze enkonzweni uzokhonza uNkulunkulu. Kunzima kulezi insuku ngisho ukuzwa izwi likaNkulunkulu. No matter ingceko zikaNkulunkulu zingashumela kangakanani, kodwa kuwe kungena ngapha kuphuma ngapha. Nkosi restore ukwesaba Jehova. Restore iphimbo lakho Nkosi. Shamako satakabaya sinana makali ababasuka zekatalika bababasuya. Restore izipho zikamoya. Ngangikhuleka uNkulunkulu kwenzeka izinto. Nganginxusa baba kushintshe isimo. Ngangithandaza uNkulunkulu imangaliso zenzeke. Kepha baba akusenzeki baba. Ngangilivula kanye iBhayibheli uMongcwele bese uyakhuluma angichazele ngisho nama scripture engawa understand kodwa uMongcwele wayiwa interpreter ngiyangikwazi uqonda. Nkosi khuluma kulahlekeni kimi. Makubuye uNkulunkulu konke okulahlekele kweyami impilo. As baba urestore izinto qala urestore impilo yami kamoya. Restore uNkulunkulu nezipho zikamoya. Egameni lenkosi yethu Jesu akuphakamisa izandla zakho sesothandaza. I'm giving you the opportunity to think and to see ukuthi nako la ngihamba yalahleka khona. uNkulunkulu akangisize namhlanje restore konke okwalahlekayo. Ngegama lenkosi phamisa izandla zakho. Uwavala amehlo akho ungavumi kube khona into ezokudisturba nezokuphazamisa. Ngoba umoya ongcwele uza kubonisa ezinye zezinto. Umoya ongcwele uza kukhumbuza some of the things ezihamba ezavala umoya ongcwele ukuthi angasakhulumi kweyakhe impilo. Glory to Jesus. Yonke imihla yami yonke imihla mina ngaziphilela yonke imihla ngibonisa uNkulunkulu. Ngibonisa uNkulunkulu.
ngosiphilela, mina ngosiphilela. Awushaye isandla sakho bese uvula umlomo wakho, kube lowo nalowo wathi uNkulunkulu restore baba esikamoya esilahlekile kweyami impilo. Shaye isandla uvula umlomo, begin to pray, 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 pray. Prayer open doors, prayer move mountains. Shaye isandla sakho thandaza, uyisala uNkulunkulu amandla omthandaza, uyisala izwi lakho, uyisala kokulahlakela, uphindisala, ubuyisa. Shaye isandla sakho, vula umlomo wakho thandaza. Shabababababakosaya, shiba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 b
Imakushanteke. Shipakatoshatakaya. Lebosantakatos. Imakushantakapa. Repesakataripakasa. Loposhataparada. Rinamakusanda barados. Rendebosaya. Rekeposhatapara. Ripakosataparada. Inananamakosaya baba baba yate. Inamababa baba zeketelebosha. Inamababa baba sotaparada. Yaskaparadosh kapapapai. Liparaduka masuta. Repeshata kapasaya. Shaizanzo tata sutukulukulu buisela. Onana mama. Sekaparadoshi kaparaduka masaya. Yes Lord, yes Lord. Yes Jesus. Yes Jesus. Yes Jesus. Yes Jesus. Yes Jesus. Yes Jesus. Yes Lord. Yes Holy Ghost. Yes Holy Spirit. Yes Holy Spirit. Restore us, O God. Restore us. Yikanda Messiah. Yikanda la mama bosa. Yikamama bosete. Yikapapapapaya. Yela mama bosa. Yandara bosa. Yikamama bosa. Yikababa. Rakatali baba bosa. Father, in the name of Jesus, restore our Rehoboth. Restore our Rehoboth. Restore our Rehoboth. Restore our Rehoboth. Shaizanda zako besuma mukulu gaku. Shaizanda zako. Shaizanda zako mukulu egameni. Oh, hallelujah. Phakamisa izandla zakho bosusho lomkhuleko emva kwami. Say Father. All of us, everybody say Father. Asishonini thina sonke sithi Father. In the name of Jesus. Right now.
put on the fully armor of God. I'm standing in the gap against all powers, against all forces, in the name of Jesus. Father, right now, I come against every demonic powers, in the name of Jesus. Powers of darkness, forces of darkness, in the name of Jesus. Father, right now, I apply the blood of Jesus all over my life, all over my family, all over my properties, everything that has our name on it, in the name of Jesus. Father, I declare and I decree, in the name of Jesus, no weapon formed against me shall be able to prosper, in Jesus' mighty name. Amen. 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 Shai izandla zakho manje and put on the fully armor of God. Come on, apply the blood of Jesus. Hloma zonke izikhali zikaNkulunkulu zempi manje. Hloma manje zonke izikhali zokumelana nemimoya namandla obumnyama. Father, in the name of Jesus, we put on the fully armor of God right now. Father, in the name of Jesus, we take our position, we take our stand. Father, in the name of Jesus, we stand on this holy ground. We declare this ground as a holy ground. Father, in the name of Jesus, right now as we put on the fully armor, we apply the blood of Jesus all over our body right now. We cover our families by the blood. We cover our properties by the blood. Father, in the name of Jesus, we come against satanic spirit. We come against witchcraft. We come against every demons. In the mighty name of Jesus, we apply the blood of Jesus. Father, in the name of Jesus, right now, Heavenly Father, we bind and nullify every plan of the devil in the mighty name of Jesus. Father, we declare and we decree in the mighty name of Jesus, no weapon formed against us shall be able to prosper. In the name of Jesus, rise up, Jehovah. Rise up, mighty one of Israel. May all your enemies be scattered. In the name of Jesus. Liparadushatabaya. Sinamakosatabaya. Father, we thank you. In Jesus' mighty name. Amen. Amen. Shaya izandla zakho kakhulu uNkulunkulu. Umhlaba Jesu umhlaba Jesu sesiyavula Jana makhelwane sesiyavula makhe. We have put on the fully armor of God. We have applied the blood of Jesus.
Right now siyavula. Vula uNkulunkulu. Ayimithombo egqitshiwe empilweni zethu. Baba siyacela vula. In the name of Jesus. Are you ready now? Are you ready now? Church, are you ready now? Church, are you ready now? Eagle Mountain, are you ready now? Eagle Mountain, are you ready? Asiphakame sonke ngezinyawo, asiphakame sonke ngezinyawo. Abogogo kuphela expect ukuthi bangahlala phansi. Kuyaliwa manje, singena ku spiritual warfare, singena kwempi kamoya. Sifuna ngenkani, kunezinto zakhe abayivalile, abanye kuvala umsebenzi, abanye kuvala umshado, abanye kuvala ama finances, abanye kuvala ibusiness lakho, abanye kuvala umuzi wakho, abanye kuvala imoto yakho, abanye iningi into evalwa amadimoni. But right now, by power, by force, siyavula in the mighty name of Jesus. Are you ready? Are you ready? Say, Father. Say it louder. Say, Father. In the name of Jesus. Right now. Every word, every fountain, every door, every breakthrough that is closed by demons, by witches, right now, I open my doors. I open my doors. Father, restore my words in the name of Jesus. Restore my words in Jesus' name. In Jesus' name. Amen. Amen. Shayizanga zakho vula manje, vula manje, vula manje, vula manje, vula manje. Vula yonke iminyango evaliwe uSathane. Vula yonke iminyango evaliwe amadimoni. Vula yonke iminyango evaliwe abathakathi. Vula manje, vula ngegama likaJesu. Vula, khulula lezo imali zakho. Khulula lo msebenzi wakho. Khulula lelo business lakho. Khulula lo mshado wakho. Vula manje, vula manje. Babeka meni likaJesu. Babeka meni eliphilileyo. Babeka meni elinamandla. Yonke iminyango isitha esivalile empilweni zethu. Right now, Father, in the name of Jesus, Father, we open every doors that are closed by the devil in the mighty name of Jesus. Father, we declare, Father, we decree in the name of Jesus, no weapon formed against us shall be able to prosper. Every doors that are closed by demons, every doors that are closed by witches, Father, in the name of Jesus, we open every doors. We open every doors. We open every doors. We open every doors in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Reketaliba sutabaya. Zuku paradosha taba. Ikababa basanda. Rekeposata. Ripapapayara. Rekapasaya. Baba wetu na manta. Ifuna iminyango yama promotions. Ifuna iminyango yama increase. Ifuna iminyango yesimali. Father, in the name of Jesus, every satanic assignment, every demon assignment, right now, in the name of Jesus, we destroy it by power, by fire, in the name of Jesus Christ, the Son of the living God. Father, we declare and we decree in Jesus' name, no weapon formed against us shall be able to prosper. In Jesus' name, amen. Amen. Shayizanda zakho kakhulu egameni lenkosi uNkulunkulu.
Lastly, I'm sensing the spirit of witchcraft. Kubazana nabaningi. The way ubona izinto zakho zenzeka ngakhona uyazibuza kunezinto ezenzeka nje fani ngendlela engatholakali. Uyazibuza ukuthi kwenza kanani. Kunomoya wobuthakathi. Kunama monitoring spirit, kunama demoni asayiniwe ukuthi awakulandele. Acheke yonke into oyenzayo. Right now every monitoring spirit lesekumonitor esikulandelayo esireportayo emkhathini kuSathane ukuthi namhlanje kade uthandaza, namhlanje kade uye ku6 to 6. Every assignment of these demons right now in the name of Jesus, We destroy it by power, by fire, in Jesus' name. Are you ready? Come on, church, are you ready? Say, Father, in the name of Jesus, right now, I come against every spirit of witchcraft. In the name of Jesus, Father, right now, I come against every satanic assignment. In the name of Jesus, Father, I destroy the spirit of witchcraft. Every weapon face at me, back to the sender. Every weapon pointed at me, back to the sender. Every assignment formed against me, back to the sender, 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 in Jesus' name, in Jesus' name. Come on, pray, amen, pray, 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 pray against the spirit of witchcraft. Come on, destroy the spirit of witchcraft right now. Father, in the name of Jesus, we come against the spirit of witchcraft. In the mighty name of Jesus, we paralyze every witches. In the mighty name of Jesus, Father, every arrow that is pointing at us right now by power, by force, we turn it back to the sender. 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 Father, in the name of Jesus, no weapon formed against us shall be able to prosper. We come against the spirit of witchcraft. We come against every charm spirit, every magic, every jujuba, every lizard, every spirit. In the mighty name of Jesus, Father, we declare, Father, we decree, in the mighty name of Jesus, no weapon formed against us shall be able to prosper. In Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name. Amen. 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 Shaya izandla zakho kakhulu bonke uNkulunkulu. Oshada Masaya. Shibosaya. uNkulunkulu uyakhuluma kimi. Uthi batshele buyelana kulomkhuleko wezimali eziboshiwe. Ama-finance abazalwane abaningi la iboshiwe imali abathakathi. Imali yakho zivaliwe imali. Zivaliwe ngqi. Right now, uthi umoya ngcwele sijikjele umlilo 7 times. Praise the Lord.
Sijikela umlilo 7 times phezulu emkhathini. Sijikela umlilo 7 times phezulu komhlaba. Sijikela umlilo 7 times ngaphansi komhlaba. Sijikela umlilo 7 times ngaphansi emathunjini omhlaba. Sijikela umlilo 7 times ngaphansi kolwandle. Zonke imali zakho la ivalele khona uthi uMongcwele zizokhululeka. Abanye before the end of this month you shall experience a breakthrough. Kunama finances okudala ngabe afika kodwa avaliwe, but right now sithethela umlilo in the mighty name of Jesus. Are you ready now? Are you ready now? Mina mangi count angithi 1 wena uthi fire nangithi 7 uthi fire phezulu emkhathini, uthi fire phezulu emkhathini ukhulula imali zakho. Are you ready? Are you ready? 1 2 3 4 5 6 7. Fire of the Holy Ghost. Fire in the name of Jesus. Shaitan to fire. Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Ayasha matumani phezulu emkhathini. Siyawahlakaza ngenkambe futhi amalanga bomlilo. Siyayikhulula imali ayiboshe emkhathini. Egameni likaJesu okamadimona asana ukuzobopha imali zethu. Ayasha, ayasha, ayasha in the name of Jesus. Shayizandla ubonga uNkulunkulu. Oh, glory to Jesus. Sijikela umlilo phezu komhlaba wonke. Kumagumbamane omhlaba umlilo. Are you ready? Are you ready? 1 2 3 4 5 6 7. Call the fire, call the fire, call the fire. Fire, fire, fire. Fire, fire all over the world. Fire of the Holy Ghost. In the name of Jesus, we release our finances. We release our breakthroughs. In the mighty name of Jesus. Father, we declare and we decree in the name of Jesus, no weapon formed against us shall be able to prosper. In Jesus' name. Amen. Amen. Shana uNkulunkulu izandla kakhulu egameni lenkosi. Sijikela umlilo 7 times ngaphansi komhlaba ngaphansi kolwandle. Yonke imoya yama water spirits, yonke imoya yama mermaid, kanyamba zabathakathi, in the name of Jesus ziyasha manje. In the name of Jesus. Are you ready? Come on church, are you ready? I want this is the last one. Ngifuna ukhipha onke amandla akho. After this siyathandaza siphelile inkonzo. Are you ready now? Phansi amathunjini nomhlaba sikhomba phansi. Phansi kolwandle sikhomba phansi. Are you ready now? Church, are you ready? 1 2 3 4 5 6 7. Fire, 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 fire. Fire ngaphansi amathunjini omhlaba. Fire ngaphansi kolwandle. Awasha madimoni abopha into zethu.
awasha amadimoni abopha ama-finances zethu ayikhuphe imithi yabathakathi ayishiswe umlilo. Come on, everybody pray, everybody pray, everybody pray. Shikapaya kapaya kapaya shipapapa saya baba shimababa kushataka rekeposataka rimandorobosiana ribababa seke rita paradosha ripaka suta reketeli baba yantaka mosaya ikamandelebesate ikata baba masaya kongo koshiwe moyo ndwele empilweni zethu sikashulisa ibopho siyakhulula manje ngegama likaJesu ngegama likaJesu ngegama likaJesu siyayikhulula imali zethu siyakhulula ama-finances zethu ngegama likaJesu siyayikhulula imizi yethu siyayikhulula imoto zethu ngegama likaJesu siyakhulula amabhizinisi ethu ngegama likaJesu. Shaya izandla besiyabonga, shaya izandla besiyabonga, shaya izandla besiyabonga. Woza mfundisi uzothandaza, qhubeka ushaya izandla uthandaze, qhubeka ushaya izandla ukhuleke. Umfundisi nakaqeda ukuthandaza ngibeka wonke umuntu izandla. Pray, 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 pray. Thank you Jesus, thank you Jesus. Baba wethu onamandla egameni elihle likaJesu, uNkulunkulu wethu onamandla onke, mdali wezulu nomhlaba, uNkulunkulu kaIsrayeli. Baba wethu oyingcwele, uNkulunkulu ongaguquki onganasici. Baba wethu onamandla, siyakhuleka kuwe uNkulunkulu wethu oyingcwele. Namhlanje Jehova Sebawothi, Baba wethu onamandla, Baba siyabonga uNkulunkulu wethu oyingcwele. Sibongile umsebenzi owenzile Baba wethu onamandla ezimpilweni zethu. Sibonga ukusibiyela uNkulunkulu wethu oyingcwele, ukusivikela, ukusithwala. Sibonga ukuqashula zonke izibopho uNkulunkulu wethu onamandla. Sibonga ukuba isitha sinqotshiwe uNkulunkulu wethu onamandla egameni eliphilileyo likaKristu Jesu waseNazaretha. Baba wethu onamandla onke siyakhuleka namhlanje Baba ekuseni. Nazi impilo zethu siletha phambi kwakho uNkulunkulu wethu onamandla. Baba sibhidliza yonke imimoya emibi egameni likaJesu. Siqashula zonke izibopho, sihlulekisa imoya obumnyama. Sidiliza wonke ama-altaries obumnyama egameni elihle likaJesu. Baba wethu onamandla onke siyakhuleka kuwe uNkulunkulu wethu oyingcwele. Baba release izingilosi zakho zempi siqashula izibopho egameni elinamandla likaKristu Jesu waseNazaretha. Baba wethu onamandla sihlulekisa imimoya, sihlulekisa wonke uhlobo lamadimoni, siyawanqoba ngegazi elinamandla likaJesu. Baba wethu onamandla onke sihlakaza yonke imimoya ehlangene ngamagama wethu, sihlakaza into different directions uNkulunkulu wethu oyingcwele. Akungabiikho sikhali esiyophumelela esilelele thina egameni elinamandla likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu onamandla, yehlisa umlilo, yehlisa umoya wakho phezu kwabantwana bakho, yehlisa umlilo oqothulayo umelane nazo zonke izinto ezimelana nabangcwele bakho uNkulunkulu wethu onamandla onke. Baba siyakhuleka egameni likaJesu, siyakhuleka egameni elingaphezu kwawo wonke amagama. Baba wethu onamandla, mawehla umlilo wakho namhlanje, mawuqashule zonke izibopho namhlanje. Baba wethu onamandla onke, sikhansela wonke ama-assignment wesitha, siyawadestroya Baba egameni elinamandla likaJesu. Baba wethu ophilayo, zonke izibopho siyayiqashula, siyamkhuza uSathane nemimoya yakhe. Sithi makaphuma phele ezimpilweni zethu. Baba wethu onamandla onke, siyakhuleka Baba egameni eliphilileyo. Yehlisa umoya wakho uNkulunkulu wethu oyingcwele phezu kwabantwana bakho uNkulunkulu wethu onamandla. Mawehla umoya wakho uNkulunkulu wethu ophilayo. Baba sibiza umlilo uNkulunkulu wethu onamandla. Mawehle phakathi kwethu futhi ungacimi.
sesiphuma nasendlini yakho uNkulunkulu wethu onamandla masiphume nomlilo wakho Jehova Sebawothi finyelele nasemakhaya wethu qashule zonke izibopho ushisa yonke imimoya emibi imoya esilinde emakhaya baba wethu onamandla siyayihlasela siyayihlakaza sithumela umlilo emakhaya wethu egameni elinamandla likaKristu Jesu waseNazaretha baba wethu onamandla sibiyela imndeni yethu uNkulunkulu wethu onamandla sifihla konke okunamagama wethu sikufihla egazini likaJesu Kristu waseNazaretha baba wethu onamandla onke no weapon formed against us shall be able to prosper. We destroy all evil spirit. We destroy baba all the witches. We destroy all the demons emkhathini sithuthumela umlilo ifu lobumnyama siyalidedisa egameni elihle likaJesu baba wethu onamandla onke bonke abamemeza amagama wethu uNkulunkulu onamandla siyabahlakaza moya oyingcwele nazi impilo zethu siyayifihla kuwe siya disconnecta nemimoya emibi baba wethu onamandla onke amagama wethu siyawafihla egazini likaJesu lapho besibiza khona siyakhuleka uNkulunkulu wethu oyingcwele ukuba ama spirit wethu baba mawangasabeli egameni elihle linamandla likaJesu uNkulunkulu wethu onamandla onke nanku umsebenzi wakho moya oyingcwele baba nawo siyawukhulekela uNkulunkulu onamandla ukuba uthwale Jehova Sebawothi vusa abantwana bakho abazowuthwala lo msebenzi uNkulunkulu wethu onamandla sibonge ngabo bonke uNkulunkulu wethu oyingcwele siphe bona Jehova Sebawothi baba wethu onamandla babusisa abantwana bakho siyabakhulekela egameni eliphilileyo likaKristu Jesu waseNazaretha baba wethu onamandla masingaphumi sinjalo uNkulunkulu wethu oyingcwele baba wethu onamandla onke makungabe bikho idemon elizoresista phezulu kweimpilo zethu wonke baba acashileyo siyawa expose siyawaceba uNkulunkulu wethu onamandla nqobe mawashe uNkulunkulu wethu oyingcwele baba wethu onamandla onke egameni eliphilileyo siyakhuleka kuwe Nkosi yamakhosi sikhulekela nenkonzo yakusasa baba wethu onamandla sicela uzibonakalise uNkulunkulu wethu onamandla sicela uyithwale uNkulunkulu wethu ophilayo egameni babeliphilileyo likaKristu Jesu ophilayo moya oyingcwele uNkulunkulu wethu onamandla konke sikwamukele namhlanje baba siyakufihla egazini likaJesu siyakufihla egazini likaJesu Kristu we cover everything moya oyingcwele uNkulunkulu wethu onamandla egameni eliphilileyo likaKristu Jesu we cover everything by the power and by the blood of Jesus we cover everything by the blood of Jesus by the blood of Jesus by the blood of Jesus we calling the blood of Jesus in any situation moya oyingcwele sibhekene nazo baba si calling the blood of Jesus the blood of Jesus the blood of Jesus alisoze baba laphelelwa amandla uNkulunkulu wethu onamandla baba siyabonga sicela ukuhamba kahle saphuma endlini yakho usithwala siyakhuleka kuwe uNkulunkulu wethu oyingcwele sithwale Jehova baba emgwaqeni emsebenzini ezindaweni kuzo zonke izindawo nasemakhaya sithwale uNkulunkulu wethu onamandla baba wethu oyingcwele siyawunqoba nalomoya wokukhathala umoya ocindezela abantwana bakho siyawuhlulekisa egameni elinamandla likaJesu Kristu waseNazaretha we thank you Lord Jesus in Jesus mighty precious name amen and amen thank you Jesus Siyabonga bazalwana somshaleni izandla uNkulunkulu kakhulu ngiyacela nje abafuna ukubeka izandla bangeza abanye bazovela this side abanye bavela this side bonke abafuna ukubeka izandla egameni lenkosi mbonge uJehova phefumulo wami mbonge uJehova phefumulo wami bonge yena uJehova phefumulo wami
wena mbongele uJehova efu Jehovah, all the prayer, would you mock him? Amen, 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 Jehovah, Jehovah. Jehovah, Jesus, Jehovah, to Jesse, to Jesse, to Jesse, to Jesse, to Jesse, it's a chase. It's a chase. It's a chase. It's a chase.
Siyabonga kakhulu bazalwane, uNkulunkulu anibusise. Amen. Sekusile bazalwane phandle. Abagodukayo bangagoduka. Nishiye nje kunje, nenze lutho nikhululeke nje. Siyabonga kakhulu bazalwane, uNkulunkulu anibusise. Ufefe sesilithathile, nihambe kahle. Kusasa nisibambe isikhathi, Nkosi yami ngiyacela.